Alright perfect, njengoba nibonile ukuthi sike saposta lapha ukuthi kune disaster enkulu kakhulu ethe yenzeka, kuvele kwaqhamuka nje isaqhotho ongakazi usibona, amatshe amakhulu angangalawo encanthi uyabona lapha escreenini namhlanje. So umphakathi nje ukhahlamezekile kakhulu, thousands and thousands wabantu ngibabona beyizisulu. So nje manje sesiphumile sathi sibe se grounded ukuze sikwazi ukuba ne-information ecishe iphelele. Mangakuvezela nje ithombe ezimbalwa izona lezi ezilokhu idlula la eceleni kwami, sengikwazile ukuthi ngihambe ngifinyelele eceleni kwa councillor waka ward 11 endaweni yasemngeni. Emngeni kule ngakoGawiki koGayika, wena usibuka mhlawumbe usibuka ukude kulesi sibhico ngesenzekile. Councillor mhlawumbe ungachazela umuntu ongazi mfowethu, sesiyobingelela late konakele kakhulu. Mawachazela umuntu ongazi kwenzakaleni la? Izolo ebusuku siyabonga sibe nesichotho esihlasele empophomeni nje kakhulukazi. Saqophoza cisho imizi yonke yasempophomeni eno asbestos, imbobombobo, kwaphinde kwalimala amafastela, kwangena amanzi emzini yabantu. So njengamanje sise grounding njengoba ubona sizama ukuthi nesixoxe nemphakathi assess umonakalo ukuthi ungakanani ukuze sibone ukuthi yini nani esingayihlanganisa ukuze kusizakala umphakathi. Kodwa nje cisho imizi yonke ilimele. Councillor kulesi sikhathi esikusona ngitshela omunye ukuthi namhlanje ngifisa ukhansela mangikhuluma nabangakhulumela ukukhankasa noma bakhulumele ukuba ipolitiki, bakhulumele isimo esikhona. I-solution kulesi simo umuntu obuka le video niphuma nani, into eniphuma nayo nje ephatheka ngoba lemvula iphinde yaqhubeka ebusuku nasekhaya sibe izisulu nje la esiphuma khona. Ithini plan way forward nje kusuka manje njengoba sikhuluma? Ngicabanga ukuthi into yokuqala ukuthi umphakathi kufuna suwenze ube aware ukuthi umuntu mayibona kakhe angaboni ngathi kakhe kuphela. Abantu ba understand ukuthi cisho nje wonke umuzi unembobo unenkinga. Ebese futhi baya understand ukuthi asizokwazi ukuba ne solution ezovele ithi boom manje. Sizohamba kancane kancane sikhiphele amathimba ke abasebenzi bomphakathi, ama ward committee, ama volunteer wonke, disaster ichithakele ama team asemzini yabantu assessa ukuthi umonakalo ungakanani ukuze sibone uma senutholile kumonakalo, because this is urgent. Uma nje ubuka ethombe nezinye engizoyishare khona umuntu obonayo ukuthi mangathiwa lemvula, because mawibuka iyaqhubeka namanje, mangathi uyaqhubeka kusazoshuba kakhulu. Urgent nje esikwenzayo sine relief material yakwa disaster esesiqalile siyayimukela. Umgungundlo of district usukhona, umngeni municipality usukhona uphethe ama relief material esiwanikeza abantu, but siyaqonda ukuthi awanele wona. Kodwa ikhona into esicabangayo ukuthi ngoba umphakathi usinikezile nawo izimvo zawo ukuthi ufisa kwenzakaleni. So into esicabangayo agent enye ukuthi sizo procure ama page ama fiber page or ama page lawa awenza ukuthi imbobo zivaleke masinya, ngoba lana ngisho plastic azosiza kakhulu ngoba kuzimbobo kufanele nje kube khona into njengamanje ezokwenza ukuthi njengoba liqhubeka lini izulu ikwazi ukuthi ilekelele emasinya. Size sibheke nase bantu abahlwempu abanye balinyelele ukudla nazo zonke izinto sokwazi ukuthi silekelele kulezo zinto. Mfethu ngilokhu ngibona abanye ngiyeza ngizobhalisa and uyabachazela ukuthi nohlele nenza ngalo ithini into kumuntu obuka ivideo ucabanga ukuthi lo monakalo ngoba ukhona angiphuthume mhlambe khona la kubhaliswa khona, ithini impendulo? Sivumelene ukuthi asingabi nendawo ecentral yokubhalisa ngoba sizokhanda futhi enye disaster abantu balimelele bonke. Kodwa sikhiphe nje ithimba esisebenza nalo ukhansela lingena umuzi nomuzi libheke, sinama section namaqoqo abantu abasebenzayo ukuze basondele emdlini nogogo ongakwazanga ukuze emhlanganweni angabi nexhala, kodwa sizofika kakhe siassess sibone ukuthi ungakanani. Sifisa ukuthi usizo lethu libe usizo oluyi blanket ngoba akekho ongalinyalelo, wonke umuntu ulinyalelo. Manje uma uzothi abantu abasukume babhalise engathi bacwengeka, no, kufanele uye kubona ubasize kubona emakhaya. So njengamanje nje basemakhaya abantu mfethu esogcina isixwayiso ongasikhipha because lemvula ibukeka ngazi ukuthi yabuye, sebisixwayiso singaqhamuka nazo. Siyacela nje ukuthi abantu siyazi ukuthi akukho kutheni okungenzeka njengamanje, kodwa abantu abaxwaye la ekune namanzi khona agelezayo, abantu bazama ukuthi bashifte khona la ukwama flood zone, abantu basuke nakhona ukuze sikwazi ukuthi siphephe kule mvula. Kodwa ke sisemphakathini, sise groundini, sizama ngayo yonke indlela ukuthi asisize. Sekunana amathimba asevolunteer
obaba bendawo abathi bazolekelela la kufanele kulekelele khona so sonke siphumile nje inqina senza sure ukuthi umphakathi uyalekelela ithimba lakho lelingenayo ilo lelingenayo ngicela nibe nisondele nje kancane bafowethu niphuthume eKorea lizama ukuassessa libone ukuthi kwenzakalani umonakalo ungakanani so nje manje siyahamba ithimba leli ngiyabonga council nje manje siyahamba bafethu enikutholile manifika emzini abantu iziphi izinto mhlambe nibhekane nazo amawindi esibhekane nawo ne roof khona la bathe neminyango yamagaraji imoto shayekile ama windscreen akhona ya amawindi sisacela nje basheshe bawalungise bandla ngoba ikona ngazothi ayinkinga sinamawindi almost 1000 yabo kuningi so siyacela ukuthi umphakathi kusho ukuthi ungabekezela la besikhona besika ward 11 ngaphansi kwa councilor umthalane kwena uyibukayo ngicabanga ukuthi information ekhona esesishared but sazoqhubeka sihambele na kwamanye amawadi sicabanga ukuthi zikhona ingqinamba ezitheza abakhona siyabonga kakhulu ngethuba sesalithola nolwazi sitholile councilor waka ward 11 sicela uqhubeke nje usilandele uma ufuna ukwazi ngale disaster sithe yenzeke endaweni yakithi emngeni izimvula ezifike zadala umshophi oyisimanga zikhiqiza isaqhotho ngakaze ngisibone nangelindlang siyabonga